nami ngokuthuba engilinikwayo elokuthi ngenze lo msebenzi ukuchaza inhloso yosuku namhlanje. Kodwa ngaphambi kokuthi ngikwenze lokho, cela uqala nje ngokukhethekile ibingelele ubaba okhona phakathi kwethu, ubaba Mveleli noma Mveleli Mdumke, obaba district elders noma district nolusha lonke. Into yale nkonzo ngixolela ngomncede. Bese ngibingelele nawo wonke umuntu okhona kule nkonzo. Umenyiwe, uyaqala ufike enkonzweni, bonke nje abantu ngiyababingelela bakhona. Funa ke ukucacisa lo kuthiwa mangicacise bese nje ngihlale phansi. Uzosixolela ke MC ungathi siyafana noba uMayeto. Ngiyakhumbula ukuthi sasicule endaweni eyodwa ngesinye isikhathi ke ngisisho esadlula, kodwa wayemala eduze kwami. Manje nje bekukhulume kwangathi uyandisa, nami ngacishe ngandisa ungangishaya. Ngifuna ukusho ukuthi yini injongo yalolu suku. Inhloso yalolu suku ukuqopha umlando. Yabona uma ibambe lapho iqedini. The purpose of this day ukuqopha umlando. Mangichaze ke lento ngoba abantu abaningi yabashiya le nto ukuqopha umlando. Umlando uyenzeka umuntu abe ingcenye yokwenzeka komlando. Mase wenzekile ebese uyaqoshwa. Lento uqopha ilele ukushicilela is to recognize, is to notice, ukuyiqaphela into uyiqopha kanjani. Kuhlukeke ukuqopha ngoba abanye bathi mabeqopha babhale phansi, abanye bathi mabeqopha babiza umbini, abanye kodwa uyayiqopha lento ukuthi mayishicileleke ihlale yazeka. Akulona usuku lokwenza umlando, usuku lokuqopha. Uma kuyisilingi senza umlando asuqophi. Senza umlando ngosuku lesilingi iyenzeka lento umlando ngemini yesilingi. Silapha sizowabiza lamanani, sizowajabulela, siyaqopha ke ngoku siyiqopha siyayishicilela lento. Ngenye indlela umuntu la endlini uyisiqopha umlando. Waphatha ushiye ngibona izandla zingene, yabona bashiyeni. Awulapha endlini uyisiqopha umlando ngoba ukhona uqopha umlando. So namhlanje into esizoyenza apha sizowushicilela, siwushicilele engqondweni, siwushicilele kuwe uve ezindlebeni, siwushicilele sesiyofaka ku-YouTube. Siqopha umlando. Ungashiyela bese uthi awukani purpose of the day uqopha umlando nje soqopha wona bese ingxenye yawo siwe yazi ke thina sinelakhi ke thina ngabanye sifike senza umlando namhlanje sizoqopha umlando sizenze zonke. Yingakho ngiyicacisa ukuthi mayicacisa ukuthi kuthembe into simane siyijabulela lento, simane siyicelebrate lento. Yingoba sithi mase siqedile ukuyenza ebese siyayishicilela siyiqophe. Le mina namhlanje le mina iqala namhlanje. Omnye umuntu akabhidela acabanga ukuthi siyaqala mhlawumbe asiqali namhlanje. Ubaba osikhokhelayo ubaba Mveleli uDumke kude kudala lento ukuqopha umlando kade sasiyenza. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi sahlangana egroundini amahambeni sadla amanqine enkukhu babunkosana. Sadla amanqine enkukhu sajabula kwaba mnandi. Ya-improve lento ngenxa yokuthi ngathi no singabantu abachubekile. Yakhula lento. Ngiyakhumbula 2018 sasihlangene kwenye indawo lapha eWalter Sisulu esikoleni eUnity. Uqala kwethu kwenza lezi zinto zethu kunxiba amasudu ebusuku. Sahlangana lapha kwaba mna sayibona hayi lento iyenzeka yinhle. Uyabona ke mangiphinde ngikucacisela ngithi sizoqopha umlando.
awukoshwa umlando ombi. Umlando omubi uba khona ubaliswe ungaqoshwa. Ngoba mawuqopha umlando omubi ufaka umkhokha. Kusho ukuthi uthi mawubuye uziphinde lo mlando omubi ukuqopha. Kodwa umlando omuhle wona uyaqoshwa ukuze uzoloku uziphinda ngoba uqoshiwe. Uloku isikhumbuzo uphinde wenze, phinde uqoshwe, phinde wenze, phinde uqoshwe, phinde itu after two. Deja. Apho ile futhi. Manje ke umlando omubi wona uyaxoxwa nje uyabaliswa kuphelele lapho. Futhi nakhona makubalisa umlando omubi kukhulunyelwa phansi. Uthi usathi uyayisho ukuthi vele wakuthi omnyathi ungabusayiphatha hayi ngoba mbi lo mlando. Kodwa la soqopha namhlanje soqopha siswekile siyafota siku YouTube senza zonke ngoba umlando omuhle uzosikhuthaza ke ngoku. Into ebaluleke ngokuqopha umlando. Uyazi kwakutheni kuzithiwe kuyaqoshwa? Ingoba kudala abantu bakudala babehamba baya ematsheni bafike baqopha. Yakubona uqopha bazobe leyamzoba babeyizoba ngoba kwakungabhalwanga pheni naphepha lapho kuthiwa kuqopha. Baqopha amatshe bebhala umlando ukuze umuntu ozoza ngasemva afika abone litsheni ukuthi la kwakwenzeka into ethile nento ethile ngenxa yokuthi ubone izinto eziqoshwe ematsheni. Nathi masiqopha umlando siwuqophela ukuthi noma singaze sidlule empilweni yenyama abayoza ngemva bayazi uba kwakuhanjwa kanje futhi kusahanjwa kanje. Manje ke ngenxa yokuyenza lento esiyenzayo yokuqopha lo mlando ebese kukhuthazeke ivangeli. Ivangeli ke siyakhuthaza ngokwenza lento esiyenzayo ngoba kungekudala nje la uzobona kule ndawo neshide elimhlophe lapha ebhaliwe imibhalo ungacabanga ukuthi wena into enkulu ayishidi nje lemhlophe bese kufakwa lento zabelungu. Iyakhuthaza ke lanto, ikhuthaza uzobona lapho kusazovezwa inamba ukuthi omnye uzathi hayi suka kuzokhayiswa ngenamba ukuthi ubani uthola unumber 1 ukuthi ubani uthola wrong. Vele ubuyele hlala phansi urelax uphuza amanzi sokuchazela. Akusawo comparison number la ukuthi ubani unumber 1 ubani unumber 2 ubani unumber 4 vele mangabe ukuthi inumber zikhona abantu futhi bakhona vele sezoba khona number 1 abekhona number 2 abekhona number 3 fana abantu behleli nje begqokile uhlelo zoba khona ugqoke kahle udlulumo abekhona ukuthi intanjani ngeke uzuyishintsha wetha isendalweni. Manje ke naphama sesiveza inamba ngenzela ukuthi ngiyinqane lento yokukhubeka kamnandi ayikhuluko zethu namhlanje. Hayi kasikho nesikho akhulutho khuleka mase kuveza inamba ngenzela ukuthi ungathi bebevele befuna ukuba unumber 1 uba unumber 1 ngibenguyeke silingengconywana kunawo ngokwamanani. Ayithethi lonto ukuthi bandibhetele kuphela izokhuthaza naba abangakaye evangelini ukuze badonsekele ekwenzeni into enhle. Ikhona into elula abantu abajwayele ukuthi vele sibizela ukuthi sisebenze masiqeda ukusebenza siye ezulwini hawu qinisile sibizela lonto mashumayela ukuthi sizofa mase sifike sizulwini sifuna lonto vele futhi asifuni igaladina kahle sifuna izulu. Kodwa akawubheke nasi isibonelo nje ngizokwenzela sona bese ngiyakiyeka. Uyabona othisha ngikwenzela nje umzekelo ngothisha. Othisha mabefundisa umntwana wesikolo inye into abayenzelayo ukuthi umntwana wesikolo aphase. Futhi nabo bathi mabesebenza basebenzela ukuthi uthisha ngamunye athi ngifuna ukuthola 100% baphase bonke. Injongo yakhe futhi nento ayiqashela uhulumeni leyo. Kodwa bathi mangabe sebephasisa abantwana babaphasisa uthi uyezwa kuthiwa hayi bayabizwa emonti bayonika izitifiketi. Futhi benza lento bebeyiqashelwe nje ukuthi abantwana baphase
so 100%. That's all isitifiketi. Isitifiketi ezokuthi bakhuthale baphinde benze kangcono futhi nangonyaka olandelayo. Kuthi nalabo abangazitholanga izitifiketi bathi hayi uyabona manje nami ngifuna ukufundisela ukuthi ngisithole isitifiketi eMonti lesi sikasathu. Baze bamposta omunye umbone jika ngomvangeli ukuthi umenyiwe kusathu uba injabulo ngoba yebo wenza umsebenzi awuholelayo inyanga nenyanga. Kodwa ulonconywa akhuthazwe ngokukhuthazwa kwakhe kudonseke nabanye bafuna ukufana naye. Ukwabeleni ya injongo yosuku lamhlanje ngifuna ibambe kahle before ngikale phansi ngitshilo la nizothi ukulula kancane. Yazi yini ngilula uzobona wangiqeda ukusho lento engizoyisho ukuthi ingakho lula. Masithathe lento siyifake ezingqondweni zethu ukuthi into nento iba nesiqalo. Ithi seyiqalile njalo bese iphenduke ibe usikompilo. Kodwa izakhe izinto iqala yathi qala wathi yasemusikompilo lo hayi anjalo. Kodwa ithe mayiqala yabonakala lento yabakha abantu bangaphila ngalento ingunaphakade ebese kube imikhuba yokhokho. Sithi okhokho babenza lento kanti baqala benqanda into ethile basoyibona abanceda bathi lento singaphila naye ingunaphakade sizala isizukulwane esilandelayo sithi lento into yokhokho. Kanti nabo babekade beqhawula nje umcimbi uthi babone bakuyaphileka ngalento. Ilento eGalatini sithe sesiqalile sayibona ukuthi imnandi lento masingayeki mayiphenduka ibe usikompilo ngaphansi kwesikhokhelo sethu ubaba umvelela uDumke. Kusho ukuthi njalo masibuye silingini iGalatini, masibuye silingini iGalatini, masibuye silingini iGalatini. Kusho ukuthi uyayithanda awuyithandi sayumkhuba wokhokho bethu njengoba nesiko lakini noma ulethu ungathandi lethi ifuna imbuzi lethi ifuna inkomo noma kuthi we okhokho nathi muthi iGalatini okhokho. Uma sisazoshumayela sibiza abantu. Uma kusazoshumayelwa kubizwa abantu ngaphansi kwesikhokhelo sikaba umvelela uDumke iGalatini isazoba khona. Ngenzela ukuthi la ngiyalungisa laba kuphela. Ungangiboni wena kodwa ngiyalungisa ukuthi ngishoda ngothayo ethile. Ngenzela ukuthi la nanini makuya silingini uvele wazi ukuthi sayi silingini sabuya Galatini ayikho indlela. Noma bengathi omunye ucabanga ukuthi sithoma ngamanani amakhulu yadla kaze sofaka amanani amakhulu. Thina singafaka 20 singaphinde sizothi Galatini. Sibuza futhi mothi baze bajabulela abantu abawu20 sibuza uyababala laba beminyaka edlule angeke usifike. Manje siyaphoqeka ukuthi ezingqondweni zethu masiyamkele nje into yeGalatini futhi ungayishintshi iyeke usikompilo olokhokho nakho ngiyethanda lento engiyibona. Uyabona ngifuna ukuvala ngalamazwi athi mphathi wohlelo ngifuna ukuvala ngamazwi athi iGalatini le yethu mama ayibukhona nami futhi ngifuna ukuthi ngivale ngalamazwi athi
mayiphume lento ukuthi sicabanga ukuthi iGalatina i-fashion show. Ayo Galatina July. Ayo Durban July. Khuleka kulo cala. But masifake engqondweni into ethi. Ngoba sinikwe ilungelo elincane nje lokuthi masigqoke kahle. Sihleli sigqoka kahle. Manje ikhona lento ukuthi umuntu athi hayi mina ayingifanelanga ngoba anginawo umswenko. Akuyona umswenko, kodwa abantu abanomswenko bazowugqoka. Funa uvela ukhuleke. Kodwa asizoswela, asizokhudelana ngamasudi la, asizothenga amasudi amasha. Kodwa abantu abanamasudi amasha bazowagqoka. Mhlawumbe wazwa nesudi entsha uzoyigqoka. Okamanda unayo, gqoka le onayo. Sasa uzoba nentsha uyigqoke. Sibe singenayo thina entsha sigqoke lesinayo. Ngamanye amazwi akufuneka ukuthi leli siko uthi mawulenza ulikhathanise nezimo zakho. Izimo zakho zibheke eceleni la. Izala uzothi hayi noma ngathiwa isimiselo lesi kiyaya. Ngoba vele mawubheka inkonzo yethu singakhohlisani nje inkonzo yethu iTrinity lesikuyi Trinity. Yabona ngoku kuyaswela ceiling or no ceiling, welcome or no, abantu banxiba white ungathi bazobhabha, banxiba amasudu amasha, ungaya KZN ungayapi odade nabazalwane banxiba kahle. Mabona inkinga yokunxiba kahle kusho ukuthi uzongaya esilingini ngenye imini ngoba unawo white obhabhayo. Siyadayiveta inkonzo yonke siyekunxibeni kahle. Kawana lindi A1 lindi ukuthi manginayo into enhle entsha zoyinxiba ngoba vele yabona ngitshele nje ukuba behlele sitshele ethi mina ayilingani kanje. Yabona mina ngikuxelele wena ngenze ukuthi awuphangile. Yabona umfuno lapha ecakwe uyaphangela. Ngeke angayithengi isuti. Cha uzoyithenga. Wayehalele esafunda isikole into yokunxiba kahle. Miyeka anxibe kahle ithuba lakhe ngoku. Ngoba ngiqala kufika lakhe ithuba lokunxiba kahle. Nawe unxibela abasemva kwakho bahalela ukuba wena lifike ithuba lawo. Nabo banxibe kahle abamva kwabo bahalela ukuba yibona injalo ngeke uyishintshe. Balamazwi ngifuna ukuthi lento yale purpose of the day mayishayeleleke iGalatina ihlale ezingqondweni zethu. Singaphinde bamkhosana ngiyathemba Nkosi yamakhosi ngiyathemba baba. Asiphinde mhlawumbe kuthiwa sizokwenzani. Sesiyazi hayi iGalatina kasoyilungiselelaphi okwephasika Nkosi silungiselele iphasika. Nathonje Nkosi silungiselele iGalatina. Asabuza ukuthi sasifika nje Nkosi silungiselele iGalatina. Ngalamazwi made mafushane ngicela ukuyibamba la kodwa ngikushiye namazwi ambalwa athi inkinga eningi mawuyibhala phansi onayo uhafu wayo usuke sowuxazululile. Ngenye indlela ngizama ukuthi uma unento ofuna ukuyigxeka mase siphuma la uthi hey lento ngiyithandanga, hey lento beyiphi, hey bengafanele kushuzenda bekufanele kushubana. Vele ufike endlini ufike uyibhale phansi le-stress sakho sothi ukwehla ebese zilunga izinto ube ngumuntu nawe ungagxeki njalo ube khona ozincomayo ungagxelongo. Hey kodwa beyincane landa ewe beyincane beseyincane vele ufike uyibhale phansi landa beyincane. So manje sibuya thina sithi awusipha umphako kangikade ngosihlala asipha umphako ngibone kanjani bathi hayi ndawo beyincane sithi weba ngoba ingxaki uzisolva ngokuzisondeza phambili.
awusathi ngokwamba uzikwaza yo safa indawo yo satsha samakude yazi bandibona kodwa bazokhalaza ngabeme pha yo sasamakude yaba ndivi speaker sikwaza kuvalale napha nami ngazoma so ibhale mawufike endini lento ibone ngathi uhalela ukuyixela fika uthatha ipeni thatha iphepha uyibhale phansi mawenze njalo uhafu wezinqabo ozibone la uyobe sowuxazululile ungakwazi uthi yo ngoba soswa nomuntu ongathi hey ababuye bekhala nami beye khona uyabona manje ngoba uyakwazi kanti mawubhala phansi so mase sibuye sithi sizocheck sibuyela ku scoreboard udonsa iphepha la uthi hayi thina netitafuna belingenayo ichampagne stick sizothi ke manje mase senze igaladini elandelayo sibuyise nezinto obuzibhale phansi zisincedise kuxazululeke nalento oboyibone ngathi inkinga ngalawo mazwi ngiyabonga.